Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2025 i-The Shrinking Man. La esiqala khona ngendoda ibonakala olwandle eyayibhukuda igama layo uPaul. Okwathi esabhukuda uPaul wezwa umsindo oqhamuka esibhakabhakeni mayebuka phezulu wabona kuvuleka amafu efoma isekle engathi u-round. Kodwa wayengaboni ukuthi lowo round wenzeka nasemanzini maqondana naye la abhukudela khona. Ngokubona kwenzeka lento angayiqondi uPaul wavela wabona kungcono ayeke ukubhukuda waphuma emanzini. Osukwini lesibili uPaul owayewumnikazi wenye inkampani wafica lapha abasebenzi bakhe enkampanini ayiphethe discussa ngezimo ezibhekene nenkampani ukuthini kumele simame ngokomnotho ingawi ngenxa yamanye amabhizinisi ayikhompyutha naye. Eseqedile ukuchecka ibhizinisi lakhe nabasebenzi bakhe esekhulumile nabo wadrive esebuyela ekhaya emzini wakhe wawukude nedolobha. Unkosikazi wakhe u-Alice nendodakazi yakhe uMia babemlindile uPaul nabakujabulela ukufika kwakhe. uPaul wathi uma efika emndenini wakhe wanothisa ukuthi amanzi kusinka wasaphumi wahamba eseya ku-basement nendodakazi yakhe seyobheka amapayipi la aqhamuka ngakhona. Ikati labo uTofu lalifuna ukungena kodwa balivalela ngaphandle ngenxa yokuthi bafuye nofish omncane we-goldfish ongadliwa yikati. uMia ngesikhathi esabuka ufish uPaul wayelungisa lelo payipi elihambisa amanzi phezulu kusinki. uMia wethuswa ukubona ispider watshela ubaba wakhe ukuthi akasibulali kodwa uPaul watshela uMia ukuthi asikho isidingo sokubulala ispider ngoba izispider ziyasiza zibulala o-mosquito ney'mpukane. uPaul wasedlalisa ingane yakhe uMia wathi ispider siwudla kanje uMiyane ngesikhathi enze ngathi udla uMia. uMia ehleka kakhulu edlaliswa ubaba wakhe. Baqeda banyukela upstairs uPaul wafika wabosela inyama yesteak. Umndeni wahlangana ndawonye wadla sebeqedile badansa. uMia wayesephethe ubuthongo wahamba yolala. uPaul no-Alice unkosikazi wakhe baqhubeka nokudansa. Emva kwalokho uPaul wathatha unkosikazi wakhe u-Alice waya naye ekamereni seziyokhala. Osukwini lesi-5 uPaul wavuka wayogeza eshaweni. Ngesikhathi engaphansi kweshawa wanothisa ukuthi ikhanda leshawa seliphezulu kakhulu kunakuqala. Wathi noma esegqoka ishethi wabona ngathi selilikhulu kakhulu kunaye. Emsebenzini waphinde wathola ukuthi ne-payment le-order selihamba emva kwesikhathi. Lokho kwamphatha kabi futhi uPaul. Nokwathi later ngalolo suku phezu kokuphatheka kabi kababa wakhona uPaul kodwa indodakazi uMia wafuna amxoxele inganekwane before alale. Waze wamdlalisa ngokumbamba inyawo ikhanda libheke phansi. Osukwini lesi-7 uPaul wanothisa ukuthi izimpahla zakhe eziningi sezinkulu kakhulu kunaye manje. Wayibona ukuthi usenciphile futhi usengathi mfishane kunakuqala. Waze wavakashela udokotela lapha ethuka khona ukubona ukuthi ubude bakhe sebu-176 cm kodwa uyazazi yena ukuthi lokhu aba 180 cm since ena 16 years etshela udokotela. Udokotela watshela uPaul ukuthi ukukhula nokuhamba kweminyaka kuyakwenza ube mfishane kancane kunakuqala. Wathi okunye kungabuye kudalwe nayi-stress. Ethi kuPaul akumele akhathazeke kodwa uPaul wathi ngikhathazekile ngoba u4 cm into eningi kabi leyo. Nokwathi later emsebenzini wabona ukuthi noma kalaphi ihelmet yakhe seyinkulu kunekhanda lakhe. uPaul kungasavumi nokuthi alale ebusuku ecabangana nale kuncipha kwakhe. Ngoba wayesevela athi mayiqwashile ahambe ayoyivocavoca ajime endlini yakhe yokujima. Osukwini lesi-20 uPaul wathi mayesegeza eshaweni wethuswa ukubona ukuthi ishawa isiyinde kakhulu kunakuqala. Wabona neringi yakhe yomshado iphumela eminweni yoqathaka ngenxa yokuxega. Engene ekhishini uPaul kwethu kunkosikazi wakhe u-Alice ukuthi umkhwenyana wakhe usemfishane ngisho kunaye kanti ubemude kunaye. Bethuka bobabili ngendlela ukuthi baze baphuthumise uPaul esibhedlela. Odokotela barana inqwaba yama-test emzimbeni kaPaul kodwa bamthola ukuthi uphile saka ayikho into eronge ngaye. Okwalapho udokotela esabachazela lezi zithandani ngokuthi umzimba kaPaul ngendlela osezingeni lempilo ngayo wavele wacasuka uPaul waphuma kanjalo esibhedlela washiya nonkosikazi wakhe kanjalo. Waphindela ekhaya lanyuka kakhulu izinga lesivinini sokuncipha kukaPaul ngoba ney'nyawo zayingasathinti phansi mayihleli kusofa. Kwahamba iy'nsuku uPaul eseqhubeka nokuncipha waze wacishe lingana nekati. Unkosikazi kaPaul u-Alice wayesenovalo lokuthi ikati lingavele limudle umkhwenyana wakhe walithatha walikhiphela ngaphandle. Osukwini lesi-30 uPaul wayesemncane ngendlela ukuthi wayesengangerula u-30 cm wayesele yedwa ngalolo suku. Wethuka wabaleka mayebona ukuthi uTofu ikati liyambuka ewindini. Ngokuhamba kwesikhathi wezwa sekukhona umuntu ovula emnyango. Wabaleka wawucasha phansi kombhede. Wanothisa ukuthi lowo muntu ongenayo ilo muntu osebenza ekudayiseni kwezindlu owayezokhombisa abantu abazothenga umuzi ngesikhathi bemkhombisa umuzi kaPaul. Lo muntu echazela labo bantu ukuthi uma wala ekhaya udayisa umuzi ingoba kwanyamalala umkhwenyana wakhe ongaze ukuthi uphi. Angiyamalalanga ngancipha ngabancane. Nokwathi later unkosikazi kaPaul u-Alice esebuya ekhaya uPaul wayephezu kwetafula ethethisa unkosikazi wakhe ukuthi ubengamtsheli ngani ukuthi kuzofika abantu la bebengamnyathela nanokuthi udayiselana umuzi engamtshelanga. Kwathi u-Alice naye akana-choice ukuthi adayise umuzi ngoba naye u-Alice akanamali ngoba naye uPaul okuyena umuntu obengenisa imali la endlini usevele wancipha kasasebenzi. Wathetha uPaul wathi naye akazenzanga ukuthi anciphe kanje ethi kumele ngabe unkosikazi wakhe uyamsapota ngoba lento ifana nokugula lemphethe. Iy'thandani zayiqhubeka
nokuthethisana lapho. Ngakusasa ingane uMia wathatha ubaba wakhe wayomfaka endlini yonodoli bakhe for ukuthi aphephe ekudliweni ikati, okuyilapho uPaul azizwa khona eba-safe. Wazama ukujabulisa indodakazi yakhe ngesikhathi esedlala nonodoli wayo. Nokwathi uMia mayenza le misindo eyayijwayele ukwenziwa ubaba wakhe, uPaul wabangeleka umsindo kakhulu kuma-eardrum amancane. uMia wayesola kakhulu waxolisa kubaba wakhe ukuthi ubengaqondile bedlala. Ebusuku uPaul esethi uyolala embhedeni nonkosikazi wakhe. Wayesemncane kakhulu lesikhathi esegibela esandleni sikankosikazi wakhe for ukuthi amthathe. Ngakusasa uPaul wathatha ama-fishing tackles okudoba nentambo yokudoba wakufaka phakathi kwama-fishing tackles zokudoba ufish. Kodwa lapho uTofu ikati elalivalelwe ngaphandle lazama ukungena endlini, lagcina lingenile ngaphakathi. Lokho kwamthusa kakhulu uPaul, kanti uzothi esathuswe lelo kati avela kugwazwe i-fishing tackle emhlane imlimazi. Walikhumula lelo sheti lakhe elinegazi, nokuyilapho ahloma khona ngenaliti yokuthunga. Wabaleka wayongena endlini yonodoli ngesikhathi ikati limfuna la. Ikati laqhubeka nokumjaha lifuna ukumudla, nokuyilapho uPaul warola wagenqekela wangena ngesikhala esincane esingaphansi komnyango we-basement. Lokho kwenza uPaul washibilika wayowela phansi kumgqomo kadoti omncane ohlala endlini. Ngokuhamba kwesikhathi u-Alice wayesebuyela ekhaya wayibona lento esinegazi likamkhwenyana wakhe. Waqala lapho wamfuna ngesikhathi esesesha kwi-basement. uPaul wayememeza likhipha lonke izwi lakhe esemgqomeni kadoti, kodwa unkosikazi wakhe akamzwanga. U-Alice wathi mayebuka ikati linyuka phezulu walibuka esephatheke kabi ethukile ukuthi kungenzeka selimdlile umkhwenyana wakhe, esecabanga ngephutha alenzile lokumshiya yedwa ekhaya. uPaul waspenda usuku lonke lapho ehlele emgqomeni kadoti. Emva kokuhlala isikhathi eside lapho uPaul wazenzela izinto ezintsha zokugqoka, wazama ngawo wonke amandla ukukotela kulowo mgqomo kadoti wagcina ephumile. Wahamba uPaul wathola nenaliti yokuthunga le eqathake ngesikhathi ebalekela ikati. uPaul wahamba esehlome ngenaliti wezwa umsindo we-spider, wahamba wabalekela ukuyocasha ngaphansi kweboiler. Kwathi ngakusasa ekuseni uPaul wezwa umsindo upstairs, wagijima esethi uyozama ukuyonyukela ey'tebhisini, kanti uzofika ahluleke ukunyuka esitebhisi sokuqala ngendlela esasesiphakeme ngayo. Wazama ukumemeza umndeni wakhe kodwa babengamuzwa, kodwa wayemuzwa uMia ngesikhathi ecula, kodwa uPaul ivoice yakhe yayisencane kakhulu. noMia wayefuna ukuya kwi-basement eyofuna ubaba wakhe, kodwa uma wakhe wayemnqabela ukuya kwi-basement. uPaul wabona lapho ukuthi ukuphonsa ithawula nokugive up angeke umsize ngalutho. Wathola ucezu likaChalk lokubhala, wazama ukubhala igama lakhe phansi. Iplani yakhe yokubhala igama lakhe yaphumelela, kodwa ngebhadi umndeni wakhe wawungasayi kwi-basement. uPaul wayeselambile, wayehamba efuna ukudla. Wahamba waya kunoxhaka aye ucuphe esawumuntu omude. Wawufica lowo noxhaka owawucushwe ngoshizi, wasusa le y'ntuthwane ey'mbili ayifica lapho kushizi. Wasewisa isipikili phezu kanoxhaka ukuthi uvaleke. uPaul waqala lapho wadla lowo shizi, wezwa sekuqhamuka umsindo we-spider lesi sasekuqaleni. uPaul wamemeza ezama ukusishaya leso spider ukuthi sihambe. Wakwazi ngempela ukusixosha sahamba, waseqhubeka nokuhamba kwakhe. uPaul wawuzama ukuvula imbobo kwelinye ikhalibhothi elaliseduze kwafish, ebhoboza leyo mbobo esebenzisa isipikili. Ngophiswe indwangu nesivalo sebhodlela esinamanzi. Noma kwakuwumsebenzi wawuthatha isikhathi eside ukusokha lelo khalibhothi, kodwa wagcine ekwazile ukuvula leyo ndawo yokukwazi ukuphumela ngaphakathi. Phezu kokuthi izinto zase-office azayigcwele lapho, wayengasenawo amandla okuyiphusha, kubalwa nencwadi eyayisivimba indlela yakhe. Wavula leyo mbobo, wakwazi ukuhlala lapho for lobo busuku. Ngakusasa ekuseni wezwa omunye umsindo owawuqhamuka upstairs. Wazama ukwenza umsindo wawuzoziwa unkosikazi wakhe ngokuphatha isipikili ne-paper clip yemali, eshayanisa isipikili ne-paper clip, kodwa konke lokho akumsizanga ngalutho uPaul ngesikhathi ezwa unkosikazi wakhe ekhuluma nabantu efonini. Nokuyilapho arealize khona ukuthi vele already indlu isidayisiwe sebezophuma. uPaul ngokubona ukuthi asisekho isidingo sokulinda usizo, wabona kungcono aphuze utshwala dakwe, ngoba wahamba waya kwi-wine cellar lapha kwi-basement yakhe eyihlala amawayini. Wazama ukubhoboza imbobo ngenaliti, la kwaphuma khona iconsi, waphuza lawo maconsi uPaul. Utshwala obuningi kuyena, kodwa kunokuthi bumdaka utshwala uPaul bamgulisa wabadizi waphalaza. Kanti uzothi uyaqalaza uphakamisa amehlo wabona ispider simbuka, wabona nokuthi leso spider sesisikhulu kakhulu kunaye manje. uPaul wahloma ngaleyo naliti yokuthunga, wanyukela phezulu kwi-aquarium for ukuyolindela impi ayizoba nayo nespider. Sanyuka sishesha leso spider wakhahleleka uPaul, kanti uzoyowela phakathi kwe-aquarium kafish. Esisemanzini wayekhumbula ukuthi wayebhukuda kanjani olwandle. Wazizwe basafe kancane seyibone sebhukuda eduze kwe-goldfish, naye yayisithanda ukuba nkulu kakhulu kunaye. Wazama ukuthatha lokudla kafish ethi uzama ukukudla, kodwa kwangathesti kahle kuyena njengoba umuntu. uPaul wahamba esendaweni yakhe yokucasha ngesikhathi ethwele isivalo se-drink, kanti uzophinda ehlangana naleso spider sasekuqaleni esasimlinde ebumnyameni. uPaul wahloma ngenaliti esebeke phansi lesivalo esithwele, wabaleka eseyocasha emva kwamabhuku. uspider samlandela, balwa nespider kucaca ukuthi siyamhlula ispider uPaul, ngoba sazizamhlanganisa nodonga. Phezu kwalokho kulwa kwakhe naleso silwane esasingaphezu kwakhe, uPaul wacosha uphisi wothi
lo mentshisi olwalikade lihlephukile wazama ukugwaza leso spider, wasigwaza ephindaphinda waze wasiqhuma isihlo elilodwa, kodwa sasala sinenqwaba yamanye amehlo ispider, kodwa sayiyeka leyo mpi sahamba samshiya uPaul. Nanokuthi asixoshe uPaul wayesememeza esekhipha yonke ivoice yakhe. uPaul wahudula lezo imvuthu zamaphepha ekade eyitholile, asethole nebhokisi lomentshisi, kodwa kwathanda ukuba nzima ukulayitha lelo thi lomentshisi ngendlela uPaul ayesemncane ngayo. Wagcina ulayithile kodwa walayitha lawo maphepha for ukuthi afudumale. Eduze kwakhe kwakume ithoyizi lengane yakhe eliyisosha. uPaul wayithole sekhuluma nalo leli thoyizi ngathi liyaphila, elitshela ukuthi uyayikhumbula ingane yakhe. uPaul waqhubeka nokulala lapho esemncane kakhulu. Ngakusasa wezwa omunye umsindo womuntu oqhamuke ngathi uza ngase-basement, wagijima esethi uzama ukuyomnika i-attention lowo muntu ukuthi amnake, kodwa ama-footsteps okunyathela kwaleyo ndoda yayisemakhulu kakhulu, okwathusa kwabalekisa uPaul wayesebona ukuthi usenganyatheleka apitshini. Nokunyathela komsindo wezicathulo zalowo muntu kwambangela kakhulu umsindo uPaul emadlebeni, kodwa wathi mesezizwa seyinyathela ngokuyosithela ukuthi le ndoda isiyahamba. Isihambile le ndoda, wathi ubuka kwi-aquarium uPaul wathola ukuthi i-goldfish ayisekho emanzini, lokho kwaphinda wamphatha kabi kakhulu uPaul. Kokuqhubeka kokuhamba kwey'nsuku uPaul wayesenciphe kakhulu ngendlela ukuthi no-mosquito base beyama-giant kuyena. Ngokubuka labo mosquito uPaul wathi uphakamisa amehlo wabona i-mosquito net eyayiphezulu. uPaul wacabanga ukuthi angakwazi ukubaleka ephuma ngaleya mosquito net. uPaul wasebenzisa amandla akhe wonke ngesikhathi ekotela ngomlenze wekhabethe elalikhona kwe-basement, ezama ukukhuphukela phezulu kuleya ndawo ene-mosquito net. Esefike phezulu esathi ukhokha umoya, wajampela esikhaleni salelo khabethe nodonga le-basement. Lokho kwabukeka sekuyintaba enkulu phakathi kwakhe uPaul. Wahamba uPaul kwaze kwaba mnyama, wathi eseyofika ngasekugcineni sekumnyama wafica enye inxakanxaka yey'ntambo zespider ezazilapho, kodwa uPaul wahambela ukuthi angathintwa nayiyodwa intambo yolwembu. Kanti uzothi uyagoba uPaul avela ayithinte ngephutha intambo, sagijima ispider sesiza kuyena. Ngendlela esasibukeka sesisikhulu ngayo ispider sesisondele kuyena uPaul owayesemile esekhala wethuka ngendlela yokuthi waze wayichamela, kodwa kwaxaka uPaul ukuthi ispider samiyeka sahamba. Asazi noma sasimyeka ngoba wakwasilimaziswa noma esasesimzwela. Ngokubona sesihambile ispider waqhubeka nokuhamba uPaul waze wafika kwi-mosquito net, kodwa umzimba wakhe wawusemkhulu for ukuthi wayengaphuma ey'mbobeni zenet. uPaul wahlala lapho walala for ukuthi avuke ngakusasa esenciphile kunakuqala. Ngakusasa ekuseni waphaphamiswa intuthwane yamthinta onyaweni wayikhahlela. Khona lapho kwaphinde waqhamuka leso spider sasekuqaleni, kodwa ngenhlanhla uPaul wayesenciphe ngendlela yokuthi wayesekwazi ukuphuma kuleyo mbobo ngoba waphuma embobeni yenethi ka-mosquito. Wakwazi ukubalekela leso spider sasesisikhulu for ukuthi sasingakwazi ukuphuma simlandela. Ekugcineni uPaul wagcina sekwazile ukuphuma endlini kumele ngaphandle, la ngibona ngathi ingozi yayiningi kakhulu kunasendlini. Wahamba endaweni ewutshani uPaul esebuka amanye amanzi, wezwa enye into emphephetha ngomoya, wathi uyabheka phezulu wathola ukuthi amaphiko e-butterfly elimhlophe elalindiza ngaphezu kwakhe. uPaul noma wayengakazi ukuthi impilo yakhe usezoyiphila kanjani, kodwa waqhubeka nokubuka phezulu esibhakabhakeni ebuka iy'nkanyezi. Ubhasobheke nawe ungathi uyabhukuda olwandle, ubona amanzi la ukhona kwenzeka uround naphezulu esibhakabhakeni maqondana nawe, ubokwazi ukuthi usungenwe isifo sokuncipha kukaPaul. Hawe Master, siphenile njalo. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela esoyi-uploada ngekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebheli ye-notification ukuze ungaphuthelwa imuvi elandelayo ngokuzayo la kuSterizer TV. Sterizer on the beat.